Sanibonani guys, igama uNqobeleni bathela mazibela eNimbangu mhla ka-14 July. Ulwandle kumane wafriza emva kokuthola ukuthi uma wakhe unesandla phela sokuthi bambambabule ngesibhaxo laphaya ejele. Umane wathi, wo. Wathi uthi uyakhuza ubaba wakhe phela uSydney, wathi nawe baba, wathi wema wenzeni? Wathi mntanami, ngifuna wazi ukuthi lento ngayenza ngenzela wena. Wathi wenzela mina? Wema, uyazi ukuthi labantu laba bacishe bangibulala mina. Labantu bacishe bangibulala mina ma. Kanti wena? Wathi mntanami, lento ngayenza ukuze phela kugcine sekusheshiswa i-payroll yakho. Bebengeke bekudedele ngokushesha lapha ejele kube mina ngamane ngahlala ngasonga izandla. Wathi yazini, ngifuna nokuyizwa. Waphindela endlini, bamlandela. Waqhubeka uma wakhe wachaza. Wathi ma, wena ummeli wonke. Kangakaze ngicabanga ukuthi ummeli angaphenduka isigebengu. Wathi mntanami musa ukukhuluma kanjalo. Wathi vele kuyiqiniso ma, yazi kubona bonke abantu. Wena bengikuthemba kunabo bonke. Kuyacaca ukuthi kwayiwena uthembakele. Waqede lapho waphuma wabashiya kanjalo. Wathi uthi uyalandela wamane wakhuza uSydney wathi mawakhe ima kancane. Nangampela-ke guys, wabaleka ulwandle. Wabaleka ulwandle bambheka bangamthola. Baba wakhe wamlandela ngemoto wangamthola. Sebuyele endlini uma wakhe eseqala ukuphenika. Elokhu ethi babakhe, kuzomele si-check ifoni, sibheke ukuthi i-location ithini. Babakhe, kuzomele simthole umntana. Athi babakhe ehlisa umoya mawakhe. Yabona le bekumele iphume. Bekumele limfihle singayigcini isikhathi eside ngoba ibizosilimaza vele. Mina ngibona kungcono ukuthi silaphe isilonda ezivele sipetukile. Sibone ukuthi silapha siphi isilonda kunokuthi sihlale nemfihlo sicindezele singazi nanokuthi iyovela nini. Wathi kulula ukuthi usho njalo babakhe. Umbonile ukuthi ngibuke kanjani ulwandle. Bengiqala ngqa ukubona ulwandle, angibuka ngale ndlela. Ubengangibuki ngeso lokuthukuthela noma-ke iso lokuphoxeka. Ubengibuka ngeso lenzondo. Wathi kusho-ke uSydney, ubekubuka ngeso ley'nhlungu, hhayi iso lenzondo. Mnikeze isikhathi mawakhe, uzoba right ulwandle. Guys, lashona ilanga, lutho ulwandle ukubuya. Kuthe ngesikade, waqala-ke manje, wasenda imeseji, eyisendela uma wakhe. Wathi ucela ukubabona bebobabili ubaba wakhe naye ebekhona. Le meeting yabo-ke ibikade izoba se-ofisini laseZondo Technologies. Uthe efika nje ulwandle, wathi uthi uma wakhe uyambamba, uthi hawu mntanami, wathi kahle nje. Wathi hawu mntanami, bekade ngikhathazekile ngawe. Wathi ukhathazeke ngami wena? Hawu kahle bo. Wathi hawu mntanami, ngiqinisile njalo. Wathi yabona mina namhlanje ngizonitshela. Nobabili ninobaba. Ngifuna nazi ukuthi mina nginawo umndeni. Sengiyazi manje ukuthi ngingedwa. Wathi ungalingi ukhulume kanjalo ulwandle. Wathi vele ngiqinisile. Akekho umzali oseyingqondweni eyisile ongadayisa ngengane yakhe athi ayibulawa abantu. Wathi ngithe ngenzela wena lento lena, ngelinye ilanga nawe uzoba nabantwana. Ungenzeke ugogo wabo. Uzobona nawe ukuthi masusunomntwana uthathe iy'nqumo ey'njani empilweni. Mina lesi sinqumo bengisithathela wena lwandle. Hhayi ngoba nakho ngikuzonda mntanami, bengikwenziswa uthando. Wathi alukho uthando nje. Hhayi uMr Zondo-ke naye wangenelela. Wathi mntanami, ungalingi ufuna ukuphula umndeni, unyomfa umndeni ngenxa nje yephutha elilodwa. Hhayi guys, ulwandle waduba. Semeduba nje ulwandle ethi uyophuma lapha e-waiting room. Kanti khona uzethu-ke guys bekade ehleli noXolani nje emotweni isikhashana emtshela ukuthi useredi ukubuyela emsebenzini cause ukuba sekhaya kumenza ukuthi ahlanye ngekhanda. Ugele ufike kabi-ke ngoba isitulo sakhe besisihlala omunye umuntu angamthandisisi neze kodwa yena engazi. Uthe mengena nje, hhayi bonke bamjabulela uma wethu basho ukuthi hayi uyaglowa ugirl. Uthe mebuka ideski lakhe, wathi hayibo, manje ubani ohlala la edeskini lami? Wathi uma wethu, yazi ngizokuchazela ngaleyo ndaba, ithi nje nginika ithuba ezama phela ukusho ukuthi kuhlala ulwandle. Kodwa-ke akabange saligwinya uma wethu lelo gama ngoba umane wayiqhamukela ulwandle ngokwakhe, ahlangana amehlo-ke phakathi kwalwandle benozethu. And siyayazi i-history yabo-ke guys. Le ngane nje sesiswini sikazethu, hhayi nababa ngenxa yakho ulwandle. Naye uzethu ulahlekelwe umuntu obezomshada ngenxa yakho ulwandle. Manje ulwandle bekade face abantu bakamabandla, ubengazi ukuthi khona umuntu omkhulu okusamele amfeyise-ke oyinkinga kakhulu ngoba yena umphuce ngisho ubaba wengane yakhe okunguzethu.
west part, uzethu usebenza-ke manje ezondo technologies la azobona ulwandle zonke iy'nsuku. Okungaphezu kwalokho-ke nedesk abehlala kulona uzethu selinikezwe yena lo lwandle lo ophuce ubaba wengane yakhe. Guys, this is a mess. This is a massive mess. But anyway, asikho-ke lapho. Le Khosela Tech nabo baney'nkinga zabo ngokwabo. Shuthi-ke uzoleka usebuyelile-ke eSouth Africa, and then siyazi ukuthi be-CEO yalapha eKhosela Tech uNgqoshi Shilizi uzwi kaliphikiswa. Uthe mefika nje waqala wahlanganisa imithingi, wathi ucela kube khona uqhawekazi, kube khona noPortia kanye nomunye-ke futhi usisi osebenza khona lapha eKhosela Tech. Bathena-ke sebefikile kwimithingi basho ukuthi welcome back, we missed you and all in all in all. Emva kwalapho-ke wachaza ukuthi-ke hayi ilikamva project i-idea kaQhawekazi. Uthe ngesikhathi ephesheya kwey'lwandle kwatholakala ukuthi kunabantu abafuna ukuyifanda bayinikeze imali ukuthi yabo yirane, because kwakulokushiwo kuthiwa asinayo imali yokurana le project, asinayo imali yokurana le project seKhosela Tech, but then phesheya kwey'lwandle kugcwele imali. Bashilo ukuthi hayi bazomsiza uQhawekazi-ke beyifande iproject yakhe. But uzoleka manje mesebuya ubuya ne-twist inyane ekhona. Uyasho ukuthi-ke abantu abazoyirana le project uPortia benayo lo sisi lo wesibili, but-ke uQhawekazi uzoba nje i-assistant. uQhawekazi umane nje wagwinyitsha ugirl, bangafuna ukuveza phambi kwalaba asebenza nabo ukuthi hayi udiniwe ugirl. Walinda kahle ukuthi behambe khona ezokhuluma noma wakhe face to face ngale ndaba. Ushilo wathi hayi ma, ngizwile kona ukuthi ukhulumile ngeproject yami, wathi kodwa izolidwa-ke uPortia. Manje ngiyaxeka ukuthi kanjani ngoba phela this is my innovation, I created this project. Wathi ewe mntanami, ngiyazi ukuthi nguwe waqhamuke nale idea, and don't worry, you will be recognized as an innovator of this project. But remember, innovation is not the same as execution. Sifuna umuntu one-experience la, and Portia has the experience. You don't have that experience. Asifuna ukubatshaza kule project. We have to make sure ukuthi i-right, otherwise if we mess it up once angeke saphinda sithole enye funding. Qhawekazi was so angry guys. Ngathi uzoleka usephinde uyamtshela ukuthi you are wet behind the ears, but indirectly this time. Ngoba phela methi awunayo experience, uyasho ukuthi kahle kahle wena you are not good enough for this project, kodwa i-innovator wena. Yo, into abasazoyixabana yona futhi ngiyasaba. Lapho Lazarus uke washo wathi uQhawekazi is young and like very very smart. Uyefisa nje vele ukuthi-ke kube khona nje izinto ey'ningi amfaka kuzona manje lapha kule Khosela Tech ehlangene neNgcukana Industries. Nango-ke kuzoleka ubuya phesheya kwey'lwandle ingane uphinda futhi uyayigqiba uthi nje hey cha ayikho ready. Hayi bo guys, le mother-daughter relationship, it's so weird. One minute it is hot, loving, caring and all, the next cold, ngathi kune-hatred nyana, ngathi kune-competition nyana. Like you don't understand this relationship anymore. Cause bengicabanga ukuthi nje manje ever since bedlule ey'ntweni ey'ningi manje sizoqala-ke manje amkhombise-ke uthando kumntwana, amsupport-e nakumaphupho akhe. But ugirl sonke isikhathi ubeka ibhizinisi phambili, uQhawekazi uza ngemumva guys. But anyway, sizobona ukuthi-ke le izophetha kanjani. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile ngibathela amazwibela eNimba ngomhla ka 14 July. Ulwandle kumane wafreezer emva kokuthola ukuthi